Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Bafowethu ngibengilela uprofessor uDokotela uTresekend benginazisa ngendlela umuntu esehambe ngayo wazama kule ndaba yeSong of the Year. Ngicabanga ukuthi ke nembonelo Ndlovu umuntu ozamele ukuthi akhulumisane naye wagcina sewithdrawela icala ngoba ukwithdraw wakhe icala besingakwazi ukukhuluma ngoba ngithenga i15 fanele ukukhulumeka mawuthi uyakhuluma ubamba umhlangano kuthiwa sikwazi ukukhuluma udaba lisenkantolo. Manje udaba ke liphumile enkantolo manje engicabanga ukuthi uSABC noNdlovu sekufanele baxoxisane ngoba indaba zabo lezi zamacala zonkantolo kahle kahle singeni kuzona kodwa bona mabefuna ukuthi bayilungise lento ilungisana bakwazi ukuhlangana bexoxisane bona into esifunayo thina bafowethu ukuthi bededelele Song of the Year ukuthi ubani wenzeni asingeni lapho ngoba azange sitshene nanokhathi beqala besayina kwaye noNdlovu kahle kahle besingamazi simazi nje ngoba sekuthiwa khona indoda esivimbile eminyango sesiqala sizamile ukuthi umuntu afike eGoli exoxisane nayo kodwa manje sekuyinina SABC esesibona ukuthi mhlawumbe nina seningayilungisa manje singaze senze into engafanele siyenze ukuthi size sithi silindile ingoma emoyeni ayiphumi kuzohlukana unyaka ayiphumi namanje nje ngoba ingaphumile le ngoma sesibona ukuthi mhlawumbe makunenkinga emshinini yenu ukuthi nikhiphe emoyeni kufanele sesheshe sazi phela sizokwazi ukuthi siyoyicela emasangweni siyazi eGoli lapha enisebenzela khona emageyithini singafe sicela nisinikeze esandleni ingoma siphinde futhi siye eThekwini nisicela ingoma nisinikeze esandleni ngoba asazi noma sesifike sizoyicela ingoma sebafica phakathi ikhona nini mhlawumbe linyisanga sebeyophuma ngalo ngoba sobe singabi nakhona sizocela ingoma nje inhloso yethu ukuthi kuphumele Song of the Year mawukuthi mhlawumbe imali isidlekile akuhluphi futhi lokho akhona amaloni futhi ikhona nabantu abani-advertiselayo abavama ukuchaza ukuthi mawufuna iloni wenza kanjani inkampani ezinkulu engicabanga ukuthi niyaxhumana nazo ngoba le mali yona iyafuneka mawukuthi imali ayikho ile ngoma bafowethu ngokuhle nje inhlonipho ngiyanithanda nonke abaphathi bonke nabo ngiyabathanda yingakho ngithi sekuchance ukuthi ke manje sikhulume sisondelane silungise lento ngoba manje mina ngizamela ukuthi sihlangane sikhulume nani nina nabaleka nathi mina ngiyathethisana naphinde futhi najika nakhomba umhlangano nami naphinda naphendula nathi nisakwazi ukubamba umhlangano nami kodwa ngase ngibona ukuthi sekuyingcwenso ke leyo mhlawumbe sekuwusithatha kancane mangahle kuthiwa iSong of the Year kuze kuphela leli view ayimenyezeliwe ilokho bafowethu engisacela ngisanxenxa kungaze kube sesikwazi ngoba phela sesinepower manje ukuthi sikwazi ukuyicela esandleni ngoba ayisekho enkantolo iyona inkantolo besihloniphe kakhulu ngoba umthetho asikwazi ukuthi suwedlula umthetho siyawuhlonipha umthetho kodwa ngoba ke ayisekho enkantolo akuxoxiswane iSong of the Year yafuneka ngibonga kakhulu ngithi inkosi nibusise ngiyamthanda ngithi makuthi mhlawumbe benifuna siyilandele thina sizoyilanda nje esangweni kuseduze eThekwini singafe sicele mhlawumbe kuyobalula mase nisinikeze esandleni ngeke silokhu sikhuluma ngoba manje lapha emoyeni mayingaveli kusho ukuthi kunenkinga emshinini uprofessor uTresekend unithanda nonke ngiyazi ukuthi kukhona abanye abaphathi sebebamba umhlangano ngami lapha njengomuntu ongathi mobe mhlawumbe njengomuntu ongathi uyahlasela lo mhlangano uzokusiza ngalutho inhloso futhi angixabani nabaphathi angixabani namuntu iSong of the Year nobulungiswa ukuthi abantu bekwazi ukujabula abantu namanje bajabulile u2020 nje mina ungiphathe kabi u2020 sengibona ngathi uthi akubona unyaka wethu kodwa ke ithina futhi esizokwenza ukuthi kube unyaka wethu ukuthi iSong of the Year mayingaphumi sifanele silande esangweni siyayikhangeza siyicele sisayicela ngoba mase sifike esangweni sekuyobe mhlawumbe sesiyifuna yabo ikhipheni bafuthu idedeleni lento silindile siyabonga kakhulu yabonga uprofessor uTresekend uthi inkosi nibusise nina enilalayo nilale nenkosi nina nisemsebenzini ngiyamthanda uNkulunkulu anibusise alale ngani uprofessor ke ngoba nje eninikeza lezi busiso ufuna neze Song of the Year ziphume ngiyabonga.